Hi guys, ngiyanamukela ku-recap ye-My Brother's Keeper ngomhla ka-27 March 2025. Umakazi uya-ke ukuthula i-laundry. Uyangena nje uthi hawu ngiyaxolisa ngokushisa isikhathi eside kangaka ukuthi ngimatasatasa. Wayethi uthi uyabheka akekho uNomsa memeze Nomsa abiza unogada. Athi awumbona ngithobani umnqubi benithulane. Athi hayi ngimbonile hambe nalo sisebela. Uthi wamnyeka wahamba. Asambe ume fast bayobheka uNomsa. Hhayi-ke ufakazile nje udine ugane unabo uthethisa umakazi wakhe uthi nje uyazi ukuthi uNomsa ungizonda ngenhliziyo yakhe yonke kodwa umngenisela endlini wena waqede lapho wamshiya ney'ngane zami. Uyenza kanjani leyo nto leyo makazi? Uthi makazi ngiyaxolisa ufakazile uNomsa ufike nesitori nje esivakalayo. Ngazama ukumlalela kodwa nje athi nje yini obuyilalela kuNomsa makazi? Yabona nje uma ngingabuya abantwana bamanje nawe nje on the other hand Dinhle ukukhuluma noMakaSibu. Yambuza uMasibu ukuthi uyiqedile yini lento yakho noThoko. Athi besisazama ukuthi uthi nina nobabili usakhona athi uyazama nje ukuchaza uDinhle athi uyabona-ke uma ungafuni nje ukuyeka lento yakho noThoko ngeke nje ngisikhokhele i-school fees sakho uzobona ukuthi uzogeyela ngoba ngeke mina ngikhokhele utikiline. Athi uDinhle hawu kodwa ma usuvumile nje ukuthi ngingajola mina manje. Wathi nje nobhuti wakhe uvumile ukuthi ujole nobhuti wakhe. Thule uDinhle ubheke phansi. Ngapha umshengo akasalali nje ntobe embhedeni ulele kusofa. Uthi uyavuka uNtomisi hawu ulele kusofa. Uthi hayibo baba yini ngempela ulala kusofa? Hamba ulala ekamereni. Athi nje ngeke ngiphinde nje mina ngiyolala kulelo kamero lelo ngi-right ngila. Sakhuluma-ke kukhala ifoni efonela etshela ukuthi uNomsa uthombe ingane. Athi baba sukuma kumele siphume kanqubeka. Athi ngobani? Athi uNomsa uthombe ingane uthombe uthulane benomnqubi. Athi uyabona-ke uyajeza-ke uNqubeka uyajeza. Mamchunu nje uqalile manje useyayiphinselela. Ubecathi kuzoba njani yena? Nolaka kabo mamchunu ulakalaka lelo elikhuluma manje uNdomisa xathi yazi angikholwa baba ukuthi ukhuluma kanjalo. Angikholwa nje ukuthi into ongayisho leyo. Athi yini nginamanga yini kanti uNqubeka nje yonke into eyenzeka kuyena uyayideserve and nje kusazoshuba. Ngapha ufakazile uxakazisekile sebebize noma kaNomsa. Ayamcela-ke ukuthi akhulume ukuthi uNomsa ukephi. Babona ukuthi unolwazi lokuthi uNomsa ukephi. Athi uthi uyasho umama ukuthi hayi bangimazi mina ukuthi uNomsa ukephi. Kuthiwa nje unamanga ma awukhuluma uyamazi ukuthi uNomsa ukephi. Ngeke wena ungamazi. Athi uNqubeka qala lento nje yaqala ngawe. Wena watshela uNomsa ukuthi angiqambula amanga. Wamthatha wamyisa le Eastern Cape wayamyisa kwamanye amadoda. Wathini lapho? Wathi ake ngifihlele mina waqamba amanga. Khuluma ukuthi ukuphi uNomsa. Ayisho mama athi ukube ngiyazi ukuthi ukephi ngabe ngiyasho. Ngeke nje ngivumele uNomsa alimaze iy'ngane. Khisha ifoni wathiwa mfonele nje manje. Khipha ifoni bemfonela lothu ukuyibamba ufoni uNomsa. Uhleli ney'ngane nje manje uyibuza ukuthi zifuna ukudlani. Uma yithi nje uthulani ngikhumbula umama namanje athi nje imini umama wakho manje imini umama uNomsa yazi thana mama uNomsa. Akusho bandla lokho omncane ukuthula athi mama uNomsa. Athi sisuka lapho-ke kwakhala nomnqubi esandla sakhe umthethisa yena awuthule wena awuthule. Atatazela umuntu uphuthana ikhanda wathi okay elokhu ey'bamba ikhanda. Sisuka lapho-ke athi andifuna isiyeke i-drive. Asifuni siyeke i-drive. Thathe ukhiye bemoto athi bayahamba baya kwi-drive. Qale lapho wathi uzoshintsha ingane inapukeni. Shintsha ingane inapukeni. Buza ukuthi umnqubi asithanda ukudlala for idini. Kodwa sizobethela idini benomntwana. Wathatha sebeya kwi-drive wayifihla wagqoka iy'buko
wagqoka isikafu ekhanda ukwenze nje ukuthi uyayazi lento ayenzayo uNomsa. Ngapha umshengo ubize usisi wakhe ubatshela ukuthi uyahamba yena la ekushumayeleni. Ngikasahlala lapha bathi hawu uzokwenza kanjani ngamabhizinisi akho ngoba phela alapha amabhizinisi akho. Nje yena uyahamba ofika ehlalele nje laphayana aziklinele ithuna likaMamCono yonke nje leyo nto. Ufuna ukuthula, ufuna ukuba seduze noMamCono. Athi osisi wakhe manje uzothini-ke ngey'ngane abazukulu bakho. Athi ahamba yena umshengo. Hhayi ekuseni-ke sekusile-ke avuke-ke uNomsa-ke ayabuza ukuthi ulale kanjani uThulani. Asathi uzothanda ukudlani, athi uThulani hhayi uzothanda ama-Coco Pops. Athi okay ama-Coco Pops awekho nje ama-Coco Pops Thulani. Athi yini oyifunayo? Athi ngifuna uma. Athi hey ngithe mina uma wakho manje, angani mina ngithe uma wakho manje umama uNomsa. Dabukise manje uThulani. Athi okay sorry. So hamba siyathola ama-Coco Pops akho. So wathola nje ama-Coco Pops akho. Ubone nje ukuthi uNomsa ushiwa ingqondo-ke nje manje. Nalento ayenzayo nje akayazi inhlo. So sobona ukuthi kwenzakalani next. Stay tuned for more. Don't forget to subscribe, comment, share, like, and ring that bell. Bye.